Phinde ngibingelele, gama lami nguMthobisi ngasithole. Njengamanje ngila eMsinga eMachunwini endaweni yakaKopi. Njengoba ke besize kubo kaSicebi sizokhalisana ke nomndeni ke ngesimo esithe savela. Njengamanje ke ngila ngaphandle komuzi wakhe ekade wakha kuthiwa ke ubengakaphumi ke ekhaya ekhulu kufike lesi simo nje bebesahlala ekhaya ekhulu nomakoti lana ke njengoba ubona nje ilade ezophuma ke ahlale khona uma sekuqedwe kahle konke bese ke zokushaya akashadelwe ke so yilo ke ikhaya leli ekade lakha eliseceleni nje kumuzi wakubo indawana nje seduzane mawuphuma ke kubo akupheli ngisho nje imizuzu ewu-5 mangabe ke uwalker usuke ekhaya kubo lade ehlala khona ekhaya ekhulu uza la kulesi sakhiwo ke esisha okuyisona ekade ke esesakha lokho ke okukhona ke njengamanje.